Yazi gogo, ufana noRivati wena kimi. Kubani? Ngisho ngoba uRivati udadewethu. Kulungile. Ufana nawe uhlala njalo emaceleni kwami engisekela kona konke. Awu kuhle lo. Wedurka. Kumele senze icebo lokusixoxa ulila la kulomcimbi. Bheka ukuthi kwenzakalani lapha ya. Ngisho nangesikhathi kokugojwa ngaso umcimbi weTurmeric, uAJ ufaka ulila lo Turmeric. Manje lambuka uzijabulisa nogogo. Angiqonde yonke lento enzeka lapha yana mina. Khohlwa ngaye. Icebo lami selimumumo. Noma ngabe kwenzakalani ngeke ngisengivuma ulila azimshadweni kaAJ. Maduzane nje uzobe sephumile la. Maduze. Dorka ngingaqala ukubala manje. Yebo. Okay. Ishum neshakalolon, ishum neshakalombel, isikhombisa, isithupha, isihlanu, kune, kuthathu, kubili. Ngabe ucingo lakhe befanele lokhali? Yeka ngesikhathi sami sengibale kangaka. Gogo kumele ngiliphendule lo cingo. Hayi kulungile hamba. Hello. Ukubala kwakho kusizile. Buka. Icebo lami seliqalile. Asam. Durga. Sawubona, ngabe ngikhuluma noLila? Yebo ukhuluma naye. Awusha ukwazi ukuthumela imininingwane yakho ukuthi ufesele umsebenzi wokuba umlingisi? Hayi nje kumbukiso ngithumela iportfolio yami kumafilimu nakuzikhangiso. Hayi ke siyakhalalisela madam ngoba phela uwena abakukhethile ukuthi ube kulomdlalo lo ngikhuluma nje nawe. Ngempela? Yebo madam kunjalo iqinisa impela. Madam, i-channel izocela imininingwane yakho ukuze bekwazi ukuhlela indaba yokuqopha nje. Ilokho abazokwenza kuwena. Ungakhona abantu ukufika la siqophela khona ngokukhulu kusheshsha. Usho ukuthi njengamanje ngize lapho? Yebo madam, ngingajabula nje ufike lingakapheli ihora ngizokuthumelela ikheli la isikhona. Kulungile. Okungenani ngicela ungitshela igama lombukiso nendawo la lizobe lenzelwa khona. Hello. Ngizokwenza njani ke manje? Banginika indima labantu. Angikwazi ukulahlekelwa ilethuba. Kodwa mengitshela uAnti ngalethuba leli, ngiyazi ngeke angivumele ngihambe. Ngizowenza njani kodwa Nkosi? Sesiyohlangana ke uma uphela umshado kaAJ noShweta. Wedurka. Yazi wena ngaso uhlakaniphe kakhulu. Ngizokukhothamela ukuhlakanipha kwakho mina Durka. Kungani uzophuza amanzi la? Uyazi ngizwa ngathi ngilahlekelwe yikho konke. Uyabona kodwa ukuthi amalungiselelo omshado asaqalile. Angikwazi ukuba nesineke mina. Lalela ngokucophelela kuwo konke umpriest azokusho. Madam. Khona okubalekile kufanele ngikutshele kona lana. Khuluma. Ngiyazi ukuthi uhlelile ukuthi lo mshado uhambe ngendlela ekuyiyo, kodwa manje cha, ikhona inkinga lana encane khona. Kumele sibhekisise enye into la. Ushukuthi Masithi siyakhetha la usuku lomshado, kumele sibheke inkanyezi yokuzalwa kwamakoti nomkhonyana ngendlela ekuyiyo nje. Isikhathi lesi sibucayi kakhulu samakoti nomkhonyana. Masithi siyabuka inkanyezi ukuma kwayo nje cha hayi akuvumi uyabona mama. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.